Le indaba yezigigaba ezadalwa ufuduko lwamaHlanguka. Lolu fuduko lwalusuka eNkabazwe lubabele eNingizimu ukuyofuna amadlelo aluhlaza. Ngeshwa kwaba nemishophi eyadala ukufa kwabantu ngenxa yokungagcinwa kosiko. Kwasala isizukulwane esingabantwana esidukile ngokungazazi izimpande zaso. Mngani, kungani ngikubona ngedwa abanye bengakuboni? Ontanga bathi ngiyahlala. Zime. Nawe usuzongefunga. Angeke usangibona. Hawu kanjani nami ngiyafisa ukuya lapho uya khona ungangishiyi. Uyabona kulo mhlaba wokhokho yonke into yadwala nomsebenzi wayo. Kanjalo ke abahambayo kubafanele nabo ukuhamba. Kanjalo nabasalayo kubafanele ukusala. Bamba la. Ngizocela uzungiphathele kahle isiphuku sentwaso. Siyini leso siphuku? Okwamanje inkungu igcwele amehlo. Kodwa ngelinye ilanga konke kuyokhanya. Qhanako! Kwaba yilanga lokugcina-ke leli uZime ebonana noQhanako. Kodwa bamshiya nomsebenzi owabe ulikhuni wokubheka isiphuku sentwaso. Engeyedwa uZime kwakunjalo nasendodaneni yaMehlezwe uFudula owayebhekene nomsebenzi omkhulu wokuba ingqapheli yamaHlanguka ekufeni kukayise. Naye wasalwa nomthwalo ukuthi abheke isiphuku sentwaso okwase kungelula ukuthi sitholakale. Bawo, sengilapho. Sekungene inhlansi embi phakathi kwamahlanguka. Uma ihlaba indiva le nhlansi iyokuba ilangabu elikhulu. Nesiphuku sentwasi sebiwe. Inqubeko yesizwe samahlungu samahlanguka ilele kuso. Ngiyethembisa ndodana ukuthi uzosithola. Ngiyakuthembisa baba, uzosithola. Kuthatha iconsi nje elincane ukucima lesihlava ndodana. Baba. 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 Sizalwa usanqu sifudukile namaqu Sizalwa usanqu sifudukile namaqu Sengamahlangu thina singamahlangu. Bagcina befikile endaweni yaseNingizimu okwabe sekufanele bayakhele. Ngenxa yesiko lamaHlanguka, kwadingeka imvume evela kwizidlozandawo yokuthi bakhele izwe. UFudula kaMehlezwe owabe eseyingqapheli entsha yamaHlanguka wathi akwenziwe isiko lokuhlwanyela imbewu ukuze kuhlolwe ukuthi izidlozandawo ziyavuma yini ukuthi bakhele izwe. Kuyodingeka ukuthi-ke silinde kuze kulunge konke kuyima silakhela izwe. Uma le mbewu imila kuyobe kusho ukuthi sekufanele ukuthi siphume ekubhaceni kwethu nakuba singebaningi sibancane nakuba futhi nangokweminyaka singebadala kangako kodwa lokho kuyobosho ukuthi sekunekusasa phakathi kwesizwe samahlanguka. Kunemigomo-ke nemithetho edinga ukulandelwa ney'ndlela ey'ningi ezidinga ukulandelwa. Kusifanele nokho-ke ukuthi sikufeze lokho njengokuba kakade kuwusiko lokhokho bethu. Nalapho bekhona kubafanele ukuthi baziqhenye ngathi ngoba yithi esigcine sibe isizukulwane esifinyelele siyisizukulwane sesishiyagalombili. Ngakho-ke kusifanele ukuthi sigcine usiko ngendlela efanele. Yiyo-ke le mbewu ezohlonza ukuthi imi kuphi inqubeko mayelana nesizwe samaHlanguka. Amahlanguka! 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 Yilokho kade nginibizele kona. Sekufanele sibuyele-ke kubhaceni siyohlala njengenjwayelo. Alokho zenzo siphenduka siphenduka solala siphenduka alokho zenzo alokho zenzo solala siphenduka solala siphenduka Wena kaMehleze abukhali njengokhozi. Wena kaMvuthu basokhaya, ngizizwa ngijabulile ukubingelelwa nguwe namhlanje. Kwazise phela asikaze sakhuluma seloku sifike la eduze komfula omkhulu. Ewu kanti senginecala yini? Kwazise phela kuyaye kuthiwa liwumphikwa. Kodwa angivumele mntakababa ngisho ukuthi cha akunjalo. Ukubone kodwa dadewethu ukuthi uma ubuholi imnikezwe indlela engafanele konke kuyaye kube yisigwenxa izinto yitsheka. Yebo, kwakuba njalo impela uma lobo buholi ungobobukhosi. Angikholwa ukuthi amahlangu kasefikile lapho. Cha, nami ngabe ngisengiyimithi umntaba uma sengithi amahlanguka lawa awumhlamu kazelusiwe. Kona ikhona inkunzi ebhongayo kulesibaya. Inkinga ukuthi ikhonya la kungafanele ikhonye khona. OkaMvuthu, ngicabanga ukuthi uyaqonda ukuthi isabelo sokugcina amagugu esizwe, nakuba umbhekisi waso engafaniswe nobukhosi. Futhi umfowethu uFudula angikhumbuli ezibiza ngenkosi. Uma kunjalo-ke, iphi inkosi? Mame Shane, ngeke uzonde wasihlukanisa nobaba bethu. Nakuba owami ubaba wahamba simbhekile. Esingazike abafowabo esibala kuye naye ubaba ozala wena uqobo ukuthi bashonaphi ngoba bahamba bethi bayofuna amadlelo aluhlaza ngasentshonalanga yeningizimu. Ukube bakwazi ukuba mdibi munye nathi singabantwana, mhlampe nawe ngabe usuyaqonda mayelana nomsebenzi owanikezwa yena umfowethu uFudula. Cha wena kaMehlezwe, kwelokuthi uFudula akafanele ukuba inkosi, akusho mina. Kusho zona iy'thembiso zamanga lezi. Kodwa ke silindeke iy'nsukwana sibone ukuthi le mbewu ehlwanyeliwe izohluma yini. Uma kungenjalo, kuyobe sekucacile ukuthi umfowenu wena lo osube yisihlangu sakhe isikhathi eside kangaka, akumfanele ukuba inkosi ngoba ubephika ngisho nayizidlo zandaba. Uwakhumbule amagama ami. Sala kutshelwa sibona ngomopho. Zibili. Phuthuma isiqalile imbizo kaNophico. Kulungile. Singahamba. Lento esibizelwe lapha izulu kodwa phela lami nodadewethu akayihloniphi inhlobo lembiza izintombi. Ungasasho-ke phela dadewethu, phela uyena okumele angabe ufika kuqala la njengendodakazi kaMehlezwe nodadewabo kaMfudula. Kodwa-ke uma singegunyazwa ngokuqoma le mbizo phela ukuyimosha isikhathi. Ungasasho-ke, kulokhu ekuthiwa singaqomi, kanti sokwenda kanjani? Kulula phela lona kulula kuye ukuthi ingiqoma usika likamvumeli phela yena ngumgudu ongokwakhe. Enginibizele kona kule mbizo. Ngifuna nazi futhi nihloniphe imiyalelo eyabekwa ngoMehlezo. Nesiphethwe indodana yakhe uFudula. Uzibile ubeyiso lethu ngesikhathi kuhlanyelwa imbewu. Ubuye nomyalelo oqhamuka kuFudula. Uthi kuzomele silinde izinsukwana. Izidlonzandawo zizosikhombisa imiphumela ngale mbewu ebihlwanyelwe. Nina njengezintombi anikazuqoka. Awakazoklanywa amasimu. Asikazochitha igazi lezilwane ngokuba akusifanele ngoba sisalindele ukwakha izwe lethu. Siyezwana. Sacela abaphume usala bekade ngithe bazosala nathi ekupheleni kwembizo. Zim. Hawu, ula ntombi kade ngikufuna. Hayibo, Kamnisi, imbiza ayikapheli, awukwazi ukuyiphazamisa. Imali mkhulu. Wena uyiqhikeza le nkedama. Uzime lo imino yisolayo. Angazi noma lento iqala uzokwazi ngokubeka. Ngiyamthola uzime noma uyagweva naye. Zime! Yebo. Akusambe mntwana. Mhm. Uyabona ke le? Ngizoyizekela amagwaba bechobane impela. Dlu, engabe wena kakhulula yini ukuthi sizobhaca amahlathi njengamafaka? Lutho nje. Bese siphika ngokuthi silindele ukuqhunyelwa kwembewu. Lutho nje. Lutho Gawula. Kodwa ngimbonile ke eshaya indiva. Sidiyadiyala isenze njengomfo wakho sombe kuhlonyeleni kwembewu. Bekumele sibakhombise. Vele abantu abayi nganxanye bengene. Ya, ngivumelana nawe lapho Nsimba. Angeke siba mavumavumane noma ingqaphili sibhaduzele. Futhi ufudula ndini lo. Ubhudazela lokho kwedlulele. Yebo. Yini engabuyisa ubukhaliphi basendulo? Siyisizwe esinjani? Kancane kancane ulwazi liyashabalala. Isizukulwane ngesizukulwane. Yene. Iphuzu lelo ndlavu. Kanti-ke asikwazi ngisho ukumba. Sehlulwa ngisho ukupheka insimbi yokwakha imikhonto. Salikho siphethene nalezi zinto eziphuka njalo nje. Uthini wena mbele? Guys buzi. Ngithi alichitheke uphoko kodwa. Kancane kancane nje sizowabusa amahlabuka kanti futhi lokho sizokwenza ngenkani. Sizobusa, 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 sizobusa. Asilime Intukuthelo yabe ibhalwe emehlweni emadodeni esekhathele ukulindiswa umnyama ongenafu. UGoja kaKhosomba wendlu yezindlalifa wayengomunye wababemelene nesiko lwamaHlanguka. Sebejahile ukuthi kuvele kube yikwampunzi idla imini ngoba imithetho yesiko kwase kubakhanyele ukuthi ayibasebenzeli nhlobo. Ngiyazi-ke nonke aneneme ngosiko lwamaHlanguka oselilanda imlibe lungasikhululi. Kanjalo-ke nami angeneme. Kungakho nje ngisebenzisana nezinye zezinsizwa zenu enizazi nonke la, okuyinsizwa enjengogawula, odlubu, ondlavu, unsimba kanye naye-ke umbenge. Engikufisa kunina zinsizwa kuwukuthi niziqhelelanise namahlanguka. Manihlale kude namahlanguka ningabonakali Ngiyonibiza mhla seyihlonza. Siyezwana. Isihluku samadoda ayishumi. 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 Kamnisi. Kunemfundiso ethi zonke izitshalo zikhaliphile. Kanti wonke umuntu futhi uyakukholwa lokho. Kodwa mina-ke Kamisi sengakhetha ukuzikhipha nje kulezi mfundiso-ze. Ngoba ezinye iy'jaka zisebenzisa usiko ukuthi zilande usizo. Kamnisi, ngiyazi ukuthi yimina leso sijaka okhuluma ngaso. Kodwa ngenkulu inhlonipho, usiko usiko. Akulona usiko oluletha usizo, kodwa ukuphulwa kosiko yikona Wonke umuntu uyazi ukuthi akuwona wakho lawo mazwi. Kodwa imfakela yamazwi ashiwo uyihlo uMehlezo. Uyoba yini indoda ukuthi ukwazi ukubelana nawakho amazwi, uyeke ukudondolozela ngamazwi angenasisekelo. Ngokufundiswa nangokwazi kwami, la mazwi anaso isisekelo. Akekho kuMahlanguka ongazi ukuthi isisekelo saMahlanguka ilona usiko uqobo lwaso. Luphi usiko? Zingaki iy'nyanga sihlwanyela imbewu kungamili? Wena-ke wakwezwa nangelilodwa ilanga ukuthi kuhlwanyelwa imbewu ingadliwa ngisho yinyoni bese kulokhu kuvikwa ngosiko. Susa usiko luyisihibe kuMahlanguka. Asambe wena. Kanti-ke wentshakazi, lo muntu umfunayo akekho. Sawubona nawe wekhonziphi. Kodwa ubani othe ngize kusenzile mina? Iy'nyoni zobuhlobo olunye zindiza ngandawonye. Kanti-ke nina kuyaziwa ukuthi nimdibi munye. Futhi-ke anibonakalanga nangokhanyo esikweni lokuhlanyela imbewu. Hayi ke. Shuthi phela makunjalo singandiza ndawonye. Kwazise phela nawe wawungekho ngosuku lokuhlwanyela. Ufuna ntshakazi? Ngifuna wazi ukuthi le mbiza eniyiphekayo ninosenzile sengisho okaMnisi phela. Sengiyayazi kanti nami ngingase ngibe negalelo elikhulu kuleli qhinga lenu. Yena ngathi amagama owakhulumayo nje anokusongela uma ngithi ngiyawalalela. Phinde isicelo nje. Kanti-ke nasekukhunkuleni ngiyazi unamandla. Angikholwa-ke futhi ukuthi amakhathakhatha akho asengahluleka ukuthi angenze iqhikiza lezi ntombi. Futhi-ke sengike ngakhuluma phela noSenzile. Wabukeka engangithembisisi nje naye kahle. Futhi ngiyabona akasemningi naye kulesabelo sendawo. Oh sawubamba uxamu uxamu bo oh sawubamba uxamu Hayi bo madoda. Uxamu bo Azange nimbone uXamu. Nakade mfowethu, asikaze simbone. Awu wala mfowethu zibheke ubani inkomo? Oh baba, inkomo ngishiyo no no noPothula noGqoko lapha ya ngaphesheya komfula. Hayi kuhle bafo ngoba konke kubheke thina mase kuyiwa ngakuyinkomo. Eh. Ya. Hayi khona ziyosiza ngelinye ilanga. Oh sawubamba uxamu. Sawubamba uxamu. Uxamu bo. Sawubamba uxamu. Oh sawubamba. Sawubamba uxamu. Hey bafowethu, ngathi ngamila le mbewu ebesihlwanyela. Uze sizokwazi ukwakhela le ndawo. Ey ungasashongo mfowethu. Hey. Ya madoda. We madoda, Awunayo le nto. wozani la. Engabizothi. Engabizothi. Asambeni sehlensekile. Kuyini lokho? Inqobo yamahlanguka. Njengoba ikwezami izandla, okusho ukuthi amahlanguka azoyidinga. Lokho kuchaza ukuthi kuzofanele badlule la kumina. Akumele engabe lokhu ukufudula noma komunye wendlu yamagugu. Ibona phela abakwazi ukufunda lezi zimpawu. Akufuni wena lokho. Okwethu nje ukuthi sithole ukuthi lezi zinto zichaza ukuthini. Okwamanje sawufudula kuphela owazi ukuthi lezi zinto zimele. Manje umame uzokuthola kanjani lokho? Amadoda aphiwa nje izinto ezimbalwa emhlabeni. Ukuhlabekisa empini kanye nokuvikela. Khona babuthaka kuphela nje. Unye vo. Sifazane. Ayisamfanele ukhonzephi leyo nkulumo. Angikhulumi ngani mina lana siphukuphuku sentombazane. Ngisho wena Zimi. Ucabanga ukuthi usenzile wekulethelani la kumina? Uwena uzokwenza lo msebenzi. Uzibheke nje Zimi. Uyindoni yamanzi. Umzimba wakho uyaheha. Kanti leso isikhala esibi kabi sokuthi singanqoba ngisho insizwa zamabutho. Eyini ke nje ufudula. Ngiyanitshela abafana bami, ngizoyikhotha imbengo yomile, ngifunga udadewethu uNophica. Wena nhlaba ubanjelwe ngoba ungumdondoshiya. Ngiyakubona wena usungenwa amanzi emadolweni. Usibona uyiqhawe nje ngokushaya umuntu ogulayo. Cha, kahle ukusengeza imithi yona sikhulu. Usugula kusukela nini? Woza lana-ke wena Ntuthu sitshengisana inkani sibone ukuthi ubani indodana. Cha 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 cha. Mana-ke zinsizwa. Ake ngikhombise nami lo mdondoshiya ukuthi ngubani empeleni. Ake ngimnike ithonga nami ngeke Shona ngihlale kuyena. phezu kwakhe. Wena Qubula woza lana-ke nawe sitshengisana inkani. Shona ke. Woza Qubula. Ungangenwa amanzi emadolweni nje. Phinde. Nakade insizwa. Awonakele umdlalo. Kanti ke nathi sizodlala. Ya madoda. Wena Nhlaba. Usibona uliqhawe phakathi kwalamabhoxongwane. Siyacaca ukuthi usikhohliwe kwawena ukuthi uyibhoxongwane nje ngokwakho. Sondela Gojo. Batshengisa ubani ukungqola. Lashona ilanga madoda. Ubani oseyinsizwa la kunina? Bayesaba labo. Okwabheke nje. Bangena ngamanzi emadolweni. Ayikho into uGoja ayithokozela ngaphezu kokuzibonakalisa ukuthi unamandla nokuthi akekho kuMahlanguka ongama endleleni yakhe. Okubenza inkukhu nempaka benoNhlaba ukuthi wayefuna udadewabo uHlobisa ngenkani. Nakuba azi kahle ukuthi umthetho awukuvumeli ukuqomisana. Ayikho enye ingqwele. Ngibonile ngimenzela uhlaba. Kumele uqede ngayo. Qedile ngaye. Hayi kodwa uhlaba Uyohamba nje edlulisa umyalezo kuso sonke isizwe. Akulona isoke elingasihlula lolo noma ukuba uliyekelele kumina. Hawu kumele ngidedele. Kumele ulidedele nami ngeke ngithi ukuthi Yesho insizwa. Awu Bheshu. Yesho insizwa. Safikelwe yasemagugu nje engabe sonini. Hayi mina indlebe Goja. Mhlawumbe usuyumfowabo. Ufu. Hayi insizwa. Ukuthi sizalwe nje neyodwa nofudula. Lo angenzi isincithikizane sakhe. Awukahle webhisho. Manje wena uthi thina sikholwa ukuthi wena ushiya umfowenu ufudula. Waze kuba mdiwa munye nathi. Hayi ngamawala. Hayi ngamawala sizwe. Ani ake nimnike indlela. Size nendlela. Sonke aseneme ngobuholi bamahlanguka. Kwakona nje ukuthi sibizwa ngamahlanguka. Sekuphenduke kwawumkhokha lokho. Kwalona igama lelo ngicathi kumele liguquke. Ubaba ongizalayo uMvuthu wayenganeme ngobuholi bamabiza. Kanjalo nami angineme ngobuholi bafudula. Futhi ukufudula insizwa entekenteke kakhulu. Akulona iqatha elingasibili. Dadewethu. Mfowethu. Ya bengicela dadewethu Mafungwase wakithi ukuthi ngiye ngibe nezwi nami noHlobisa. Hlobisa. Kancane. Dadewethu kababa, bengifisa ngesikhathi sokugubhuzisana kwembila kwaMahlanguka uze uziqoqe. Ngicabanga ukuthi ngikuzwa kangcono lokho ngodadewethu uNophico. Yebo kona angivamisile ukuthi ngiphimise amazwi afana nalawa kepha bengingafisi ukuthi ube impambi uzihambile. Ngabe kukhona yini umfowethu akwaziyo engingakwazi? Hhayi empeleni kukhona kepha kukuningi ukuthi nje ngiyazi ukuthi khona izimpisi ezihehayo. Engikufisayo ukuthi angifuni ukuthi lezi zimpisi zidle ingcuba. Yeah. Ewu. Hey. Kuhle phela ukuthi umfowethu abuye aphumule emsebenzini awenzayo. Kwazise phela unodadewabo okuwumsebenzi wakhe ukuthi amnakekele. Ewu, dadewethu. Sekaze ngivakashelwe nguwe ngisekweluseni. Ngabe yini le ngaka? Phela kufanele sinakekelane ngoba sesiyafana nezinkedama zikaHlongasibi. Nakuba sizibona izinkalo namahlathi kukuhle. Engathi inkulumo yakho isingilahle ehlane. Kusho ukuthini lokho? Eyi mfowethu, bengingazela uzokuthela ngenyembezi la. Bengizokulekelela nje uliphambo leli. Dadewethu kababa. Bengingabuye ngibone ubani kodwa phela ngaphandle kwakho. Awu, kanti asibathathu insingane zamabizo. Uzobona umfowethu uFudula. Sibathatha impela. Kodwa umfowethu uFudula engathi ubuye alibale ukuthi wazalwa kanye nathi. Njengoba ehlezi enkomo edla yodwa. Mfowethu, awubona ukuthi ukuba izinto zenzeka ngenye indlela. Ngabe isimo asikho manzonzo kanje. Usho ukuthini? Mhlampe ukuba ubaba usaphila. Ngibona lo msebenzi wokuba ingqapheli kanye nobuhlakani bakho. Kanti nento ekuyona uthi ubaba wayeshiyela uFudula yebiwe. Cha cha cha. Uyabo dadewethu Zibili. Leyo kuselwisana noFudula. Eyokugcina engifisa ukuyizwa iphuma kwakho umlomo. Thina okwethu ukuthi uFudula simeseke. Hhayi leyo ukuthi selwisane naye. Ngisho ukuthi Cha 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 cha. cha. Ngicabanga ukuthi ikona ukudla obukezele la. Ngiyabonga kakhulu. Mfowethu wena kaKhosana. Uthemba kanjani indoda yobhisho? Ekubeni sasonke ukuthi uyihlo baba umfuthu. Uyihlo kaFudula. Base nje. Ungayithathi ngamawala le hlubo. Yabo uBheshu usemdiki muntu. Hleze ngimbonile nasosikweni lokuhlwanyela lembewu. Ubemile kamama. Amehlo angekho phakathi kwethu. Udadewabo kaNhlaba lebamvikela kangaka. Impela. Uye kanye uHlobisa. Mangimbona nje igazi livele ligijima. Kepha ke nani niyazi ukuthi ukuthunywa lokhu kungukufa kwenkanuko. Nihleka kuvelela omhlathi manibona amabhocongwane. Akuyona into esizele la. Aqhubeke uhamba. Isho lapho ngeculo. Woza ntombi wo. Woza ntombi wo. Woza ntombi wo. Woza ntombi wo. Woza ntombi. Woza ntombi wo. Woza ntombi wo. Woza ntombi wo. Woza ntombi wo. Ngidela owaziyo ukuthi wenzani. Ngubani-ke wena? Simbelambela, sintombi. Lalela. Yabo mina, hamba nanoma ukuphi la ngithanda khona. Kanti futhi akekho. Nasezintombini imbala. Ngishaya. Ishaya impela futhi asikhali. Wena uliqhikiza lentombi. Hayi la. Yabona Goja, abafanyana abafana njengawe ngiyabazi abakhuluma bebe bezinkunzi ezimalundu. Yabona njengamanje udlala ngomlilo uzosha. Uyawubona nami umgodi lo hlezi uthi awunukanjani. Kubona kahle ngalawa amaphahla umbona. Hayibo inja yakho sona isethe ayiwuhogele lo mgodi. Kungisagcwele amehlo umfico. Kazi ukuphaphama nini wazi. Uqinisa bakho. Ulele kusithuntu. Bese kuthi amazwi akho ayisitha emzimbeni yazo. Ngamzukwane zakubona. Kuba yiphupho uhlale nazo kwaze kwaba namuhla. Wena emthonjeni nina. Pheza nawe ngibuze buye sithi nje singaqomi cishe uyiqomi intombi. Hawu, waphinde wahlangana emhlathi yazanayo. Sibonene insizwa yakithi. Ngiyathemba uyaphila ntonga. Okagogo upholo. Hawu, sambane. Esimbe umgodi singawulali. Ndlebe Mthukuso, wena ocoshwa ukuzekela kwabafokazi kanye namahlanguku. Ngibonga ukuzwa lokho mfowethu. Uyazi, uyinqaba kwasisifana uyinhloli phakathi kwesisi emahlanguku. Kusukela kudala emandulo, iy'nhlolo njengami ukwaziwa kwazo kwakube isifuba kwabakhethekileyo. Kanti-ke lokho kuyiqiniso elingephikiswe. Ngoba nami kungithathe eside isikhathi lesi ukwazi ukuthi kanti lesi sizwe esincane kangaka sinazo iy'nhloli. Zikhona impela iy'nhloli, kanti nami ngingomunye wazo. Awusho mfo, mina-ke ngigeze ngahlobo luni le ntelizo ukuthi ngaze ngihlabane nethuba eliyingqayizivele kanje ukuba ngihlangane nenhloli uqobo. Itshe limngozi igama sikababa. Ubuhloli lobu phela bakuphosisa nokubeka indlebe emngceleni nangaphesheya kwawo uhosha umoya hlezi sizidunyela ngabafo sekugida imanzi insiyana emahlanguko phela sekhona phakathi kwabo esingabisa ngabafo. Ngithemba wona-ke insizwa yakithi. Ngiyakuzwa mnewethu. Manje awusho-ke manje mina njengoba ngingenamagalelo amangako mayelana nesizwe samahlunguka ngingachusheza kanjani kulo msebenzi? Yonke into inesiqalo kwakho bupholo. Ngiyakuzwa. Yeka ubuhle bezwe lingaka. Okhokho bebeyakuthi hlabeni. Bebeyisizwe bengenazo. Namuhla izwe lisemehlweni ethu. Sisizwe esinhlakanhlaka. Ukhuluma noba? Bengicabanga mhlawumbe inyoni zizwa kangcono kunabantu. Awufisa ngabe ney'ntombi zamahlanguka zikulalela njengoba nami lezi iy'nyoni zingilalela. Igazi lami alihambiselani nogotsha. Leliya bhoxo ngwane uyisihlwangudlwangu nje. Ufuna ukuthwishwela. Hey! Sengabe ngiqhikize njani? Elibeka imiyalelo bese lingayilandeleli. Hey bo, asambe kuyashona nelanga. Sambeni wethu. Lutho. Sambatheka Kodwa kumele ibuye. Hayi impela mfowethu. Oh, leya ntokazi iqhuba mina. Kahle maphuthu lamfowakini. Ukudlala ubugwala. Ubani osemva kwami? Intombi le ibiza wena. Ake ngekho. Shona khona insizwa kithi sizobuya ukuthi kwenzakalani. Inhlanhla phela le intombi izibizela. Kodwa gqoko mfowethu, uthi liyosebenza iqhinga lokuthi lithi iqhikize intombi zingaqomi. Ekubeni kuyizona kanye futhi eziziphose ensizweni. Kahle hlomeka mfowakini. Wasuphenduka ingane manje. Phela uzime lo akamningi embizweni nasephulini banophico. Konke lokhu ukubona nje kuwumqondo kanina dadewabo usenzile kaMnisi. Kepha kwakazama unophica ukumfukamela. Kodwa washaya phansi ngonyawo kaMnisi wathi ingane yadadewabo uzozibhekela yona. Ewu, bayabusa bozimu abasenesandla esibangamelayo. Eyi wakithi. Saneshwa-ke thina esasheshe safisa emaphikweni ade sifukamele. Hawu, hawu. Mfowakini, baqhamuka usehluneme nje. Kanti ibingani indaba? Insambatheka phela le. Yazi nginesho. Tshela thina kwenzakalani? Le ntombazane le ngibuza ukuthi sidlo sini engasamsela uFudula. Hayibo, kusukela nini uFuduka edinga ukulethela ukudla ezindlini? Uthe sidlo sini kanti wena? Kumele sisenge ithunga elilodwa kusasa uma nje zibuya inhlansi. Uthe amasi. Hayi, ubulawa isikhwele nje wena mfowethu. Angaze ngezwa kuthiwa uFuduka udla amasi. Nakade insizwa yakithi. Hayi. Noma ngizama nje leli qhalaqhala elingunophico lisangivimbile nje Uthini manje unophico? Uyangivimbela ngokwazi kwakuphinyaka mama. Uyazi uma ngase kutholakale lesiphuketi sekuthini sengase konakale. Hayi. Musa ukuba ntekenteke. Sebenzisa lokhu. Uyazi uma kukhona abalwayo belwela ukungena kodwa kukhona ababavimbayo amandla abayaphela. Kodwa lo muthi wenza ukuthi nokungaphakathi alwele ukuphuma. Sinemfihlo la mama engamele iphuthume. Sakukhumbula lokho. Hayi, ungazikhathazi ngalokho. Khululeka ngalokho ngeke iziphuthuke nakancane. USenzile kaMnisi nomntwana kadadewabo uGoja kanye noKhonzephi babelifuna ngempela leli tulo lokuthi bazi ukuthi kulotshweni kwisiphuku sentwaso ukuze bezokwazi ukubhijanisa izinto mayelana nosiko lwamahlanguka. Impela-ke ngokwazi kwabo imithi bagcina bekwazile ukungena kowendlu yamagugu uZibile. Nangempela-ke uGoja wamfica uZibile ebuthaka ngenxa yemithi ayeseseyisebenzisa ayeyithathe kuSenzile. Ukuqoma kukaZibile kwabuye kwadalwa ukufakwa umoya uNtshakazi ukuze kuphulwe umthetho wesiko lwamaHlanguka. Ukwenza konke lokhu nje uNtshakazi ugaqele isikhundla sokuba yiqhikiza lezintombi. Zandla zonke zafumbatha isiphuku sentwaso. Zandla zikaSangquma, zandla zikaQwebuka, zandla zikaLindela, zandla zikaMazisa, zandla zikaSokhaya, zandla zikaKhandlela. Nawe zandla zikaMabili. Umehlezwe. Buyani nizofumbatha isiphuku sentwaso. Nisifumbathe njengasemandulo. Nisihlwithe ezandleni ezingafanele. Nisibuyisele ezandleni ezifanele. Siphuku sentwaso. Ngabe Zim kubekwa yini la? Uyazi nezinyoni zomkhathi azingiphazamisi ngesikhathi sokuzindla. Kanye nezilwane zasendle azingiphazamisi. Kodwa wena ubona kungcono ufika la uzongiphazamisa. Ikhona yini inkinga uma intombi ezalwa uKhosomba isondela kumbheki wesizwe ngenhloso yokunakekela? Ukunakekela. Ukunakekela ndlelani? Ngiphethe nazi isifo. Isifo. Sobala ukuthi indlela yakhe eza la ayiqalanga kumfowethu uQubula kumbe kudadewethu uZibile. Ngoba ukube bekunjalo ubuzokwazi ukuthi amasi awaweqa amamazini noma ngathiwa nginjalo-ke. Uma ngisekuzindleni angifaki lutho ngaphansi kwekhala. Awu, okusho ukuthi uhambo lwami lube yize. Yeka ukunakekela kwami okungaka. Zime, ngoba wena uyintombi nje ebuthwe ngaphansi kwebutho likaNophica. Kufuze ukuba uqonda kahle kamhlophe ukuthi uma singabhadama la siyinkundla yenye esinawe. Lokho kusho ukuthi sesizidayela amazinyo abushelelezi. Noma ngingahamba noma ngingasamba. Njengoba sengilapha seluchithekile vele. Ngabe usho ukuthini ngalokho? Kule ndawo kugcwele izinhloli ezihlonziwe nezingahlonzwanga. Uma ngiphuma kuleli hlathi, kwazi ukuthi uwe ohlala kulo kuzothiwani. Kodwa wena uyalazi iqiniso ukuthi ukufika kwakho la bekukuxhambukela nje. Lokho engikwenza la kubaleke ngaphezu kwamaso onginikeza wona. Ulazi kahle iqiniso ukuthi la asenza ngalokho. Mina ngiyinguwe nje bengiyokhetha ukufela into ekhona. Bafowethu, awubheke. Sisizile samlandela. Ubani naloyi? Ifunani lenqavulo lapha? Uyena nenqotho zakho kaMehlezo. Ufudula phela loyo. Futhi lona kanye leli hlathi okungenekile uzima. Kazi uNtuthu ube nosikhuni bazothini mangabaxoxele le. Lo muntu uhlale siyozindla lapha. Kanti aka kanti asazi ukuthi usukusela induku emqubeni. Amanyala phela lawo. Shuthi lento ayiqali ukwenzeka. Dala yenzeka. Bafowethu, ithi ngabankulu ingabusazekeka. Hayi ke angazi ngawe Hlomeka. Kodwa mina noGqoko sizohlanguna. Sibuthanise noGotsha. Abakwazi ungasamukeli. Hawu maphothula mfowethu. Impela mfowethu. Ngizombhekela ubani kaMehlezo. Imvakalo senza senzile. Fudula. Kusukela ekuseni ngabovivi ula. Ngabe kwenze njani? Yazi namanje alikabukhona uphawu olutshengisayo. Mhlasimbe kumele nathi sizinike isikhathi sihlolisise kahle. Ingwangi zisazofika ney'mpendulo. Cha. Sesiside lesikhathi sihlwanele le mbewu. Kufuze ube khona la singenzi kahle ngendlela. Noma mhlawumbe imina ongenzi ngendlela. Cha. Akunjalo. Thina nje kumele sibekezele konke kuzolunga. Ngiyakuzwa. Engicela ungenzele kona Qubula. Ngicela iso lakho lingajeqezi kude nakudeda wethu uzibile. Kusa nje ngibe nephupho elibi ngaye. Nokungenza ngicabange ukuthi kufuze ube khona okusina kumjeqeza. Kunjalo. Nokunye ngicela ungenzele kona. Ukuthi ngicela utshele uNophico ukuthi atshele iy'ntombi ukuthi umthetho wokuzithiba wakaze uguquka. Kanjalo nakunina nsizwa. Mina nje kusafanele ngikwenze ukuthi ngibe mningi ekuzindleni zize ziqhamuke iy'mpendulo. Khululeka. Njengoba usutshele mina konke kuzokwenzeka. Manje cela ungichazele kahle. Iphupho ngodadewethu uZibile belithini? Ufuna ukuthi kusenzile ngihlulekile? Uyazi kungani usenzile kulethe la? Ingoba uyazi angihluleki. Ngihlulwa yimuntu mina. Ngiyaxolisa angilitholanga ithu. Alingi ukuthi ithuba ngitholanga. Ubunethuba lonke. Ngiyazi ukuthi beninobabili ehlathini izolo. Uvinjwe yini? Ugojana nimnikezile umuthi ukuthi sisebenzise uzibili kodwa mina izandla zami nazilambathisa. Ucabanga ukuthi lamasi besimnika wona nani? Ngifuna ukumbulala. Uzomsiza ke ntombi. Uzophindela khona. Angihlali nezehluleki la. Angihlali nezehluleki la. Hamba. Awuzwe. Manje ke insizwa ithini icebo? Icebo. Icebo lani manje Bhisho? Cha phela sonke siyazi ukuthi njengoba silana nje silongo silolongela kona ukuthi zonke izinto zihambe ngomumo kungabi khona ukubheka eceleni. Hlisa umoya bheshu uyeke ukuxhamazela. OkaMnisi benokugoja bayazi bona ukuthi bahlelani. Kanti-ke uma sebeyiqedile lento abayihlelayo kube sekuyilapho-ke thina sobe sesigadla khona. Ngaphandle-ke uma wena mfokamvumo usumathida nyawo. Awu dadewethu. Insipho mntakababa. Ake sithi qaphu qaphu kancane. Bheshu awuzoshala nsizwa kithi. Ngasiza ngasheshe ngakubona noPhico. Empeleni bengifisa ukukwazisa ukuthi umyalelo kamfowethu uFudula usam nje bakadumile ekuthenini thina zinsizwa nani izintombi sicela nizigweme esigabeni sokukhula. Impela kumele kuqikelelwe ukuba usiko lugcinwa ngendlela efanelekile. Mi, thatha. Ubuke sengathi uthi ungabe iqhikiza elingcono kunami. Hawu, yebo nkosana. Qoboni, engicela ukuthi nikuqinisekise ukuthi kuphenywa ngokukhulu ukushesha. Ngiyabona ukuthi isandla sami siyafinyela. Sebekhulile labantu. Hayi siyabona impela bakhulile. Eh, ngiyakuzwa noPhico. Nami ngizozama ukuthi ngiphuthume ngimazise umfowethu uFudula ngalolu daba ukuze sizofika ngokukhulu ukuphuthuma isixazululo. Okunye kusemqoka ukuthi ngifuna wazi ukuthi udadewenu uZibile lo useqhuba intwala ngengwisi. Sikhuluma nje sekunokuqhekeka ey'ntombini. Untshakazi useyiqhikiza ngokwakhe. Wedadewethu, ngiyabona ukuthi kunodweshu oluphehlayo. Awuke uze nendaba ngize nendlela. Hawu, kakade nje udweshu lohlezi lukhona. Mana, usukhulumile nokamnisi njengokusho kwakho. Sikhulumile naye, kodwa-ke asigcinanga ngokukhuluma kuphela. Uyabona isu lami sengilithathele izinyathelo. Kuwukuthi nje u-Okamnisi sengisho usenzile phela unongangithembisisi kahle. Kanti uyabona uzongibonga nconcoze kungekudala nje. Asilime siphambili. Senze njani pho? Uyabona sikhuluma nje ubhekene neqhikiza elisha sha lamahlanguka. Hayi bo dadewethu. Nophico. Inkinga ileyo-ke. Kona kunoqeqebana nje lezilimi elimlandelile yena uNophico le. Ungibona ngilapha nje. Ngiyathemba ukuthi unyawo lami angizolikhalela. Hayi dadewethu. Yabona masufike kumfowenu akukho sokukhalela. Iza nendaba wena. Hawu mntakababa. Yabona-ke lawo mazwi usuzibophe ngawo. Ngiyathemba ngeke usaguquka kuwona. Ngifuna ukuthi izintombi zithunjwe. Eh? Impela nje. Sangoma we, sangoma, sangoma we, sangoma, sangoma we, sangoma, sangoma we, iwe sangoma we. Kwenze njani mfethu? Uzwa? Ugoja ka. Ugoja. Ugoja. Kantshanga. Ugoja kantshanga. Hayi kakhosoma. Ugoja kantshanga. Asone ngale. Qhubeka. Bela. Lona uthu. Ngoba dadewethu uzibile lona. Alikhumbula iphupho yakutshela lona. Qhubekani, qhubekani, qhubekani. Ngabe libangise madoda. Sifuna le ndoda ugosha. Cha cha cha. Ningasaqhubeka nohambo. Lesi siqonqango sezimthathile uhlanga. Sebenyathela emsileni ke manje. Singasabuyela emakhubeni nemahlanguka. Asambeni. Zibili, nkosazane bengicela ukuba wehlise umoya. Angizile lapha ngukubi. Mina ke ngiyindoda nje ongayethemba. Wena kaMabiza uMehlezo bengicela ukuba ungiphe indlebe. Wangilalela unyendle nje. Ufunani kumina? Ngiyabona ukuthi uGoja kaKhosomba uyijijimeze yajijimezeka le yakhe inhliziyo kangangokuba ugcine inqoba nje impela imbala. Mame Shane, usukuzwa ngobani-ke lokho okushoyo mfokazi indini? Kanti cha, angiseyena umfokazi nje lapha kubo. Mina-ke nginguNtonga kaGubhubhu wendlu yezindlalifa. Ukuthi ungowendlu yezindlalifa, lokho akukunikezi nelincane igunya lokuthi ulandelele iy'ntombi noma ikuphi lapho ezihamba khona. Shawuphozise ntokazi. Bengingaqondile-ke ukuba ngikwicanule. Isizathu okuyisona kanye esingenze nginqume ukuba ngithathe le nyathuko yingoba benginesifiso sokuba ngizokwexwayisa kodwa-ke kuthiwa umlungusi usithele esisini. Ngiyabona ukuthi awuyizelele le ngwadla yenkinga eyengamele isizwe samaHlangula. Ingwadla yenkinga? Lalela-ke, ngiyakubona wena ukuthi uzama ukusebenzisa mina njengethuba lokuqeda isizungu. Lalela, akukho noyedwa umuntu ongakaze afike la kuMahlanguka ezowaxwayisa ngayo le ngwadla yenkinga wena okhuluma ngayo. Angikhulumi ngalokho ntokazi. Vula amaqaphelo nkosazane. Ngikhuluma nje uGoja nalezi dwanyampuphu eziyinsizwa zakhe. Bahambe baphuma inqina lokuba bahambe bethumba zonke izintombi. Uma wena kucabanga ukuthi ukuba sende linye nofudula kwenza ukuba uphephe. Hayi. Ushaya ngemva iphidi. UGoja mina ngiyamzonda ngoba uyakwamukela kwaziwa akafani nani ngamavaka. Lalela-ke futhi lokho akukunikeza igunya lokuthi uhambe ukuphafuza amanga ngegama lakho umbiza isixhwanguxhwangu. Baba lulaza sikwenguli. Uyabona uGoja akayiqezi iqakala indaba yakho. Yabo sengiyibeka nje ngembaba. Akakuthandi. Yini? Yazi bengakuthakasela ukuba uyayonginikeza ithuba. Ye ngisuse yonke into egcwele kulawa wakho amaqaphelo. Mina ke nginaso sonke isikhathi. Yokusiza ukuthi ucabange ucabangisise lolu daba. Ucabanga ujule. Sengehema. Hayibo, ima. Ngilinde. Nophica. Wena Nophica. Nophica. Vuka vuka. Ilaphi? Zungakhathazeki. Usebhacile. Siwuhoshile umoya kuthunjwa kwesitolo. Sashisa ulawulo. Lowo muntu. Udadewethu uhlobisa yena mbuku. Ngiyaxolisa nkosazana. Sifazane. Kodwa sobafuna sesibathole ukuze baphele. Ngiyakuthembisa. Lo msindo owabizela uFudula ehlathini kwabe kunguQhanako. Uyena owabe eyindlela yokuthi kutholakale isiphuku sentwaso. Wahlala naye emfundisa ngokuningi angakwazi ngesiko lamaHlanguka. Nalokhu uyise uMehlezwe ayemshiye engamfundisanga khona. Goja. Sesiyazi ukuthi unhlaba uthathwe nguwe. Bengazi ukuthi niyeza. Yimi ingqwele. Nginifice nginilindile. Ayizizwayo. Phakama qubula. Sebengabe Yoba lo. Shaya Mphenge. Abawazi umdlalo wenduku la. Sizwe. Nani niyinhloli? Cha, asiyona inhloli. Khuluma. Kulungile. Ngizokwenza indlela yokuhlola ukuthi ningakoluphi uhlangothi. Lethani inyama la. Shesha. Ngiye ngizwe kuthiwa amahlanguka awayidli. Khamisa wena. Ake ngibone. Nqatha wena. Idla! Idla! Igwenye! Sibone. Ya gwenya. Lethani wena. Sokubhile into. Ye wena. Bambi, bambi, idla baba. Idla. Idla. Ya. Zatha lesi. Lokho. Uzolimala man. Uzolimala. Wenzani? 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 Awubheke. Awubheke. Uyukhala. Injani? Nhlobo nje. Imicabango iyisitha sobuthongo. Ubuthongo buyinqaba yokukhuluma iqiniso lempilo. Noma ngabe kubukhuni kangakanani, kodwa kubalulekile ukuthatha isihlwathi. Ngizozigoba izinkophe manje. Kepha kuyothi mese kuntwela ezasi, iqiniso lokuthi ngilahlekelwe amatshitshi kanye nodadewethu kuyobe selingikanka umbombo. Awuphephisa mntakambizane. Nanokuthi ngila ekubhaceni kuyikuhlonipha imithetho yezingqwaqe. Kufanele ngabe ngingaphandle ngiyobabheka. Kona umqondo wangakahlamuli kahle. Ngangisemncane, kepha ngiyawakhumbula amazwi kamama ethi umkhathi unezindlebe. Uma kukhona okudingayo, uyokhuluma emoyeni emese wona umkhathi uqhamuka nesipendulo. Tonqa, unyoko wayehlakaniphile. Ngiyawahlonipha lawo mazwi. Kepha kulesi simo esibhekene naso, imvelo ayinazo izindlebe zokulalela izidlwangodlwango. Lutho nje, thina sizona inhlwanguhlangu, ogoja nontshakaza, amaphikankani. Sonke samahlanguka, zifa ngamvuni. Ngesikhathi uFudula ethathwe uQhanako, kwaqala konakala kakhulu kuMahlanguka. Kwaba nobudlwangudlwangu, izephulamthetho zasina zizibethela zizitshela nokuthi uFudula usefile. Yazi zanjani? Anivele nivale le ningilandele intombi. Ngifuna nilande intombi embili laphaya nishiye uhlobisa. Embili nishiye uhlobisa. Qhubeka la. Lo mthwalo usobhokweni Ngizwa ngezike umthwalo Lo mthwalo usobhokweni Ngizwa ngezike umthwalo Lo mthwalo usobhokweni Ngizwa ngezike Awungene phakathi Lo mthwalo usobhokweni Ngizwa ngezike umthwalo usobho Lo mthwalo usobhokweni Ngizwa ngezike Ayabi intombi, ayabi intombi. Uma ngempela, uma ngempela. Ayabi intombi, ayabi intombi. Ngizwa ngezike Ayabi intombi. Azodlala ngathi la. Alikhuphuko nyawo ishonto. Lo mthwalo usobhokweni Ngizwa ngezike umthwalo usobho Lo mthwalo usobhokweni Ngizwa ngezike umthwalo usobho Ngizwa ngezike Abayekele. Babuyiseleni la baqhamuka khona. Ayikho lento abahambe. Asiqhubekeni, asiqhubekeni sizwa benibambe kahle. Lo mthwalo usobhokweni Ngizwa ngezike umthwalo usobho Lo mthwalo usobhokweni Hayibo. Maye. Wenze njani? Sizoba ukudla kwezimpisi. Konje sisalapha. Bengisiphuphe libi nje. Qubula. Vuka wethu. Impela usenzile kaMnisi uyakukhunkula. Buka nje unhlaba. Bamgoba uphondo esihlakele esingaka. Ubungqwele lobu baphela bonke. Amakhathakhatha labo. Hawayi ngabidlakela. Yazi umfowethu Fudula wayenokungixoxela njalo sisebancane ukuthi kuneqhawe ekwakuthiwa uQhanako. Leli qhawe kwakuthi uma kukhona abantu ababhekene nale nkinga ifana nalesibhekene nayo afike enze ubuqhawe bathi Ziningi izindaba esasesixoxela abadala ngoQhanako. Kwakuthiwa wayekhona kusukela luqala ufuduka enkabazwe. Kwakuthi uma kunezinxushunxushu afika bengumlamuli. Bheka namuhla. Sinesinxushunxushu ezinkulu lesi. Kodwa akubonwa nangokhala. Niyazi makusuke kukhulunywa ngenganekwane. Sekushoyo yena ke uQhanako. Umfowethu uFudula ngiyakuthokozela ukuze ukuthi nani izithenjwa zakhe senikhuluma kanje. Kodwa uma izimpisi sesizidlile sizobe sikanye nawe uFudula kwelamathongo. Sombuza ngayo yonke lenganekwane kaQhanako. Ungakhuluma ubula sikhulu. Uba uthi umfowethu uFudula ufile. Zime. Izinyembezi zakho zigcwele phansi enhlabathini. Kwayona inhlabathi uqobo layo iyangimangalela. Uyakhumbula ukuthi ngathini kuwe mzukwane sigcina ukubonana? Tshela mina. Siphi isiphuku sentwaso? Yini isiphuku sentwaso? Siphi kasifumbethe? Mana qhanako. Hey! Qhanako! Qhanako! Uyakhumbula ukuthi ngathini kuwe mzukwane sigcina ukubonana? Tshela, tshela. Siphi isiphuku sentwaso? Buka la. Kuyini lokhu? Qoko yamahlanguka. Asisekho. Usho ukuthini ukuthi asisekho? Isiphuku asitholakali. Ufunze ukuba ukhonziphi? Khona ngakwenza malume. Ngaphandle kukakhonziphi munye vo umuntu obazi isiphuku. Uzini. Asikabe saphozisa maseko. Asiphikelele kutshakaza nokhonziphi. Manje USambane akazange azisole ngokujuba uNtonga ukuthi abe yinhloli yangaphakathi kuMahlanguka. Basebenza ngokubambisana okukhulu ukugwema ukusabalala kokuthunjwa kwezintombi kuMahlanguka. Zime. Namhlanje ungufakazi ukuthi isiphuku sentwaso sibuyela kubanikazi baso. Njengoba senza kusangqoma, saphinde senza kuqwebuka, saphinde senze njalo kulindela, senza njalo futhi nakumehlezo. Mangingabuza nje, uZime ngabe uyabuyelani emuva kanye nathi emahlangeni sizokuthi sonke. Isithembiso sami sithi ngiyophelela laphelela khona uqhakaza. Kuyazwakala. Isithembiso engicela ukusenza ukuthi njengoba ninginikeze lesiphuku sentwaso, akuzuba yize lezi. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi umthetho olotshwe kuso uyafika kumahlanga futhi ufika uphelele unjengoba unje. Akukho kuso engizokuguqula, konke kuzohamba ngomumo. Fudula. Fudula. Mfowethu. Wena lo? Mina nenqotho sikhulu. Besithi awusekho. Mnewethu. Ngiyaphila mfowethu. Kwenze njani? Kwenze njani? Inhlanzi ishelwe amanzi. Ayisikho into esizobe sisayenza manje. Kumele sihambe la. Manje mfowethu, Mdu. Ithiwa ndaba yogoja. Mnawethu, ekuphileni kwethu kuhlezi kuyintshisekelo kithi ukuthi abantu baphile ngendlela esicabanga ngayo. Kanti-ke ngeshwa kogojwa kuzange kuze kube njalo. Kubona bekugcwele ukushisekela ukuphula umthetho nokuphambana nomthetho wamahlanga. Ngeke kube njalo-ke uma wenza utho bese isikhathi simelana nawe. Ngiyakuzonda ukuhluleka. Ngabe kuyiqiniso ukuthi akazalwa uKhosoma? Akekho umuntu ophilayo onesandla sokulawula indlela azalwe ngayo. Kodwa yebo, akazalwa uKhosoma. Nakuba kubalulekile ukuthi sizazi ukuthi sizalwa obani. Kodwa okubaluleke okudlula konke ukuthi sazi ukuthi thina senzani ngalokho. Ngabe konke lokho sekusho ukuphela kofuduka. Kwabathobela umthetho wamahlangoka. Yebo. Kwabamelene nawo qha. Ufuduko lolu lunjenganomdlalo womnqakiswano wamatshe odlalwa amantombazane. Kuyaye kube khona amatshe asalayo esingini bese kuba khona namatshe aphumela ngaphandle kwesingi. Kunjalo. Nhlaba. Mfokambizana futhi uqala. Ngoba nizwa kukhala uphondo. Kusho ukuthi konke sekulungile. Sesingaphuma ekubhaceni. Okungapheli impela kuyahlula. Yafika imini enkulu lapho kwase kubonakala khona ukuthi zonke izinxushunxushu sezinqotshiwe, kwahlwanyelwa imbewu futhi. Kulokhu kwase kuqinisekisiwe ukuthi izomila ngoba ababekade beyizithikamezo base behambile. Lona kwase kuwumzuzu ojabulisayo impela kuMahlanguka owandulela ukuthi amaHlanguka agcwale izinkalo akhele indawo yonke esevunyelwe izidlo zandawo. Iwona umfanekiso wakhe. Wena nezinqotho zakhe usanqu. Habe ubaba vuka. Kwangathi usuyisikela kwenoni lezi mfowethu. Baphatha izinwele pho. Usho uliphinde lelo wethu. Ngiwubona impela ukuthi lo mfanekiso wakhe Uchebe. Kanti elikabani lelo? Ngisho ukuthi nina nisengezimithile. Usho ukuthi wena njengonhlaba wendlu yamaXhosa. Wazi ukhokho wethu Sangqomo waphila eminyakeni ngamakhulu 2 edlule. Ngisho ubaba ongizalayo. Kusafiphala amehlo uma ngicabanga. Kodwa unhlaba wesizukulwana sesishiyagalombili. Kwasengqalabutho. Impela mina ngihlule ngigeza izandla. Kuyacaca ukuthi umuntu uzomila impondo. Inganekwane phela lesixhuphula mina. Noma ningathini nenzeni. Uye kanye uSangqu kumnyama kubi.